Zulu omnyama undlela zimhlophe nisabingelelwa indlondlo eshaya imfengwane. Zulu omnyama njengamanje ngilaye endle khona izinto engiyicingayo njengomuntu obuye acinga izinto emahlane ya. Kwabe sekufika ukuthi ake sithi ukubuka enye into. Indlondlo eshaya imfengwane ithi ayikithi ukubuka ama-relationships ngoba phela siyangena othandweni. Ama-relationships into enhle. Uthando lumnandi makulona yize noma-ke kungena abantu asebelimele othandweni bese liba ney'ngqinamba. Ngokwenkolo yobuKrestu nangokwenkolo yesintu nangokwey'nkolo nje ey'ningi engizaziyo neyobuSulumane, siyisizwe sone kakhulu ngoba phela sesingene othandweni, sijole, silalane, kube yima kucatshangwa umshado. Kahle kahle isintu nenkolo ukuthi ngena othandweni uthanda umuntu umlobole, abe umkakho, nishade then-ke seningalalana-ke. Kepha thina sithi asikwazi ukuthenga ingulube isesakeni uxaye ukuthi kukhuluma kuni lokho. Kuyinkolo noma kuyini. Angikho-ke lapho. Ngilokhu-ke ngikukhona. Ya. Kunalekho ukukhuluma okuye kube khona okungaseyilo iqiniso esikhathini sanamhlanje. Okuye kukhulunywe ngabanye abefundisi bezenkolo, kakhulukazi inkolo yobuKrestu ngoba iyona engivame ukuhlangana nayo. Bethi uma ufuna insizwa ikushade, yincishe isex. Ya, kuzwakala kuyiqiniso uma bekusho, but akusilo iqiniso. Esikhathini sanamhlanje kuyenzeka umuntu umncisha isex uthi cha ngizomncisha angeke aze ayithole uzalobole ajike akushiye. Akushiye usaluncela iy'thupha uy'buze kanjani. Baningi beshiywa izinsizwa beze begcine bakhe umqondo uthi bonke abantu besilisa kusho ukuthi into abayifuna kusuke kuyi-sex, abanalo uthando lweqiniso kanti no, akunjalo. Sekuthi nje wena ube nebhadi waqondana nabantu abakanjalo. Bese kuba yilokho ukuthi kuyenzeka futhi ufike kumuntu wesilisa nenze i-sex, mhlawumbe after 2 days nithandana niqomene nenze i-sex, akulobole futhi akushade. Kuyenzeka. So there is no way singathi yona hhayi akwenzeki ufuna kuhambelana nenkolo. So this principle yokuthi sex before marriage or sex after outside marriage so that umshado ungabikho, no, it doesn't work. Kuyelana nomuntu oseniqondene nawe ukuthi uyakuthanda yini noma cha. Siphinde sibuke kwenye into ebakhona kuma-relationship nakwi-sex. Nansi-ke enye khona. Odadewethu, bhekisa kakhulu kubona. Odadewethu banale perception abanayo engayazi ukuthi bayithathaphi. Ethi ahamba abalaphi bendabuko omunye efuna ukuba tight ukuthi inkomo lapha yaphansi ayibe tight. Ya, efuna ukuthi impela munyaze abe tight ngokuba i-virgin ethi cha njenge-virgin. Athi impela uma insizwa ifika kuyena afuna impela icabange kabili ikhiphe iy'nkomo kushado. No, abantu besilisa bayakwazi ukulala nawe u-tight njenge-virgin ajike futhi akushiye. It's possible, kuhlale kwenzeka. Kubenzekela mihla namalanga. Into edala ukuthi umuntu wesilisa afise ukubuya after enze sex nawe akukhona ukuba tight lapha yaphansi. Kodwa into eyenzekayo kuba ukuthi afuna kube ne-emotional connection manenze sex. If kwaba naleyo emotional connection usuke sengabuya-ke lo muntu wesilisa. Wena ngokuba tight kwakho awumenze lutho. Nje into engaye ngisho ine-impact ngokungakho. Yebo khona sabantu besilisa sifuni nathi ukudlisa udaka ukuze ukuthi awu. Udaka phela lento engidlala ngeke. Hhayi sekubheda kakhulu, sekuyibheda. Hhayi masike safica ibheda hhayi sibaleka kakhulu. Sifuna into e-right kodwa akusho ukuthi into e-right yona izomgcina umuntu wesilisa. Emotional connection, bese bona ama-characteristics umuntu angamthatha kuwena, qonda nokuthi-ke ningashada-ke. Bese kuniyashada. So inanaze tight akuyona into ogcina umuntu wesilisa. Odadewethu abayifake engqondweni lonto bazithi akunamsebenzi lokho. Bese kuba enye into-ke engiyengizwe futhi isho yibo odadewethu.
ngike ngihlangana nabantu besifazane ngithe yazi mkhwanazi ubaba kaBoy bese sithandane naye iminyaka ewu8 usengishiyile manje walobola enye intombi ahlangane nawo 5 months ago sayilobola bazoshada angazi ngenze njani bese efuna ukwazi omunye azafune nomuthi wokudlisa indoda uthi mangase kuthiwa impela ngiyamsetha ngiyamkhwifa ngimkhwife ekseni ilanga liphuma ngimkhwife liphezulu emini ngimkhwife liyoshona uzobuya bengowami well ngiye ngithi ikhafulo mina kangikhonzile kodwa ke nayo into engiye ngisho kuyenzeka umuntu wesilisa nithandana uzumzalela ingane kodwa akushiyela ukuthi wena awusiyena umuntu wesifazane kufike lo munye eceleni afika identify igap yomuntu wesifazane kuyisoka lakho bese liyaboniswa ukuthi hawu lo muntu ufika identify igap yomuntu wesifazane noba umuntu wesifazane then ngase ngisala angilinganisi awukwazi uthandana nobaba kaBoy wena seninoBoy mayiphuza niphuza nje naye imali awunankinga ukudleka kwemali lokuxhaphazeka kwayo awunankinga uhlala endlini ayabona kahle ukuthi hayi indlu nje phela ube ikhabhini nomjida uyakhula lo muntu kodwa salokho ehlele kwikhabhini nomjida afike lo omunye athi mayifika atshela baba kaBoy no lalela sithanda sami awukwazi ukugwa kanje leli bhluku lakho selama blomblom awuthenga ibhluku elisile alithenge athi hayi yabo umbhedo ohlala kona usuyisikebe yiwo lo babe soduma acula ngawo uthi ukhala amatsegetsege awuthenga umbhedo osile awuthenga umbhedo uma sewuthengile umbhedo siyaqala uyabona ukuthi no lo muntu umuntu wesifazane lo ebengithandana naye hayi ubafo bese yamshiya ke indoda ayikwazi ukuhlala nobafo ithi izoka nobafo ifuna umuntu wesifazane lo for identify igap yomuntu wesifazane usale wena izinto enjengalo zihlale zenza bese kuthiwa ku-accuse kaba identify igap yomuntu wesifazane bese kuthiwa badlisa amadoda no baze basho abanye bathi indoda uyithatha emntwini ohluleka ukuyiphatha angikho ke lapho ke ya kodwa khona iqinisele kanjalo likhona bese kuba enye into ke engizoyitshela both insizwa nentokazi ngizokusho lokhu uthando lomuthi bafethu alulast ungalwakha uthando lomuthi kuzohamba kuhamba umuntu uphele ungamenzela umuntu ngoba phela siyabizwa enkambeni sibizwe enkambeni sibizwe koyo yonke into sibizwe emabhayini kuthiwa impela hayi afuna sibathathe abantu esingayimisela ukubathatha fine kwenzeke ushawe ingcabo kwenziwe yonke into ukuthi umshado wakho ulunge uthole umshado but mhla ingelosi yomuntu imhlubula kuwena akophela sofana hayi ngesifana ngathi sukusofana ngeke sifane cha mina angaze ngumsebenzisa umuntu for uthando so ngeke sifane kodwa ngithi kona kophela nofana nenosebenzisa nabo ngoba uthando lomuntu alilast so lungalast luyahlupha ngoba oyedwa wena usuke azi ukuthi yini adinga ukuthi ikhwezelwe ngizokutshela nje isecret noma ngengigagule igama lamuntu la ngakithi kube nomunye okwavela wathwasa wesebenzela abantu ebabusisela amachibi intokazi ezisiza ukuthi izuthole umendo ayayicaba ayishayiza shata zonke kwahamba isikhathi washona lo mama lo owayibenzela lento mayiseshonile zaqala inkinga kulaba bantu ababehambe lo mama mase iqalile inkinga hey abanye zibami ngenhla kugijinywa kiwe le kugijinywa kile ngisho ukuthi ayilunganga lento uyedwa kwamlungela kwahlala impela cha laba abanye hayi selokhu ashona kuyagijinywa uyabonda hayi kunzima so bafethu uthando lomuthi alukho right ngoba mhla uphela umuthi awusho ukuthi goodbye uyaphela nje ungavalelisanga usala uyibona usiyabona ufana nani bafethu ake sibambe la ama relationships kuningi bengakubuka kodwa isikhathi esincane ngeke na uhlala ukubuka le video awenze njena ke wena nje uzongisiza into eyodwa utshela abangani bakho ngendlondlo shaya imfengwane usubscribe kule channel and then bese uyakhomenta la ngezansi ngiyeza ukuthi yini ofisa isibuke ngelinye ilanga nelanga soyibuka sihlangane ke ngelinye ilanga sekufundisa ukuthakatha ukuthi uyothakatha kanjani mawubhekene nesitha sakho yimi lo uwe lo bye bye.